Ngicela ukudlulisela na zimbali kuwena sisi. Laphi zide eh. Zinamakha nje athize. Uma ungawahogela mhlawumbe uzoziphetha. Ngicela ke ukwethembisa phambi komndeni wakho naphambi kwabazalwane naphambi komndeni wami kanye nabangani bami abakhona ukuthi ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuthatha ube unkosikazi wami. Ngiyabonga kakhulu. Awalikikizele bakithi. Awalikiyele bakithi. Awalikiyele. Hey! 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 Uthi mangigiye. Uthi mangigiye. Kuthi mangigiye. Ngigiye linko. Giya wena giya. Wena giya. Giya. Giya tomusha giya. Tomusha giya. Ayifiki lapha. Igiye lusomandla. Mina ngizawugiya ngoba awuthi ngigiye. Giye. Yebo. Hallelujah. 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 Bengithi nginikeza ithuba lokuthi ngigiye. Ngabona ngifuna ngcono ngigiye mina. Sibiya ndaba komkhulu. Siyabonga. Underline these words awashilo. Ukuthi abashadi uthi unjani uyathembisa. Hallelujah uthi unjani uzomshada. Hallelujah. Njengoba lemthembisile ngoba ngithemba ngiqala ukukhuluma la mzokashenge. Ngiyayazi le ndoda. Le ndoda. Ibheke phansi. Kodwa izoyenza into mayisithe izoyenza. Amen. Mayisethe into uyayenza. Indoda efohlayo. And izofohla. Maduze nizosibona lapha mzwashene. Hallelujah. Sisazohleka ngijabule. Siyogcina singangenanga esango lapha sesifikile. Siyobe sisingena noma ikuphi la. Sokushona ukuthi ngenani ngapha ngenani ngapha. Ngoba ngiyayazi le ndoda. Amen. So angithandi ke bathandeka ukubahlukanisa. Angisho ngiyabashadisa. Kodwa engashongo uMashenge ukuthi lento eshiwo ile ndoda. Amen. Hallelujah. Ngoba phela manje angisho ukuthi ngithi awuthi Ningizwe kahle. Kodwa sosuke sisho into bese siyahamba le abizobhala ukuthi ngathi ngoba kwakhuluma uSibiya yedwa. Kwakhuluma uSibiya yedwa athi uyakuthembisa. Hayi, angimazi nalo Sibiya. Manje angifuna kwazi ukuthi uyamazi yena nalo muntu lona athi uthi uyamthembisa. Ukuthi uyamazi yini? Angisingalandelwa imibuzo ngemuva esethi mina ngiyazi lento enanikhuluma ngayo nawakhuluma nani. Mashenge. Yebo ngiyamazi. Hallelujah. Awufunike. Lalela. Lalela. Nimzwile utheni? Uyamazi. Hayi ukuthi uyamvuma ukuthi unkosikazi wakhe njalo umyeni wakhe. Uthi nje uthi mamsibi uyamazi. So ke angifunike uthi Sibiya ngizwe ngiphakathi kwenu noma sesihambele edolobheni sekuthiwa nampa ya haleluya sifuna ukuthi ke sibuye la emzini kaShenge maduze sibuye la haleluya yonke into iphelele kahle and siyabuya bosh kikizelani siyabuya siyabuya senza senza awenjini abuzona Hayibo! Yabo! Ngenxa yesikhathi iy'nhlelo zami zimbili. Nginey'nhlelo ey'mbili ngizokwenza kanje. Ngizocela-ke abazalwane ngoba ezweni lenkosi umethembiso noma ukuthembisa kwenkosi uJesu kukhona. Hallelujah. Uma uJesu ethembisa ibandla lakhe usho into ezofezeka. Ha azoyenza futhi. So ibusisekile ke into enjalo kufanele siyibusise ukuze isitha singangeneleli singabe isiphazamiso. So ngicela amadoda kaNkuluNkulu eze ngaphambili lapha sibeke labantwana bakaNkuluNkulu izandla egameni lika Jesu. Beze ngaphambili sibabeke izandla egameni. Beze ngaphambili. Bhuti Mathe uze. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ngibona makhulukhulu naye uthi iyanqikaza. Ndoda endala ngiyacela usondele. Ningathoba ngane zami. Hallelujah. senu, siyabonga bazalwane. Sinama item cishe la ambalwa. Ikhona item la engizoyi xakathisa nale bengibhizi ngawo manje, item number 5. Hallelujah. Sizothi nje nqaphu kuwo egameni lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Nisekhona ethendeni. Hallelujah. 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 Yesibiya, uyabona sisakhula thina ndaba omkhulu. Baba uSibiya besigawula izinkuni lemakhaya. Mama umnyandu besigawula izinkuni amabonda lapha. Sishaya umncaka, sishaye imbondwe, sishaye lonke uhlobo le emahlathini. Besingayi leminyaba noma le inkuni besingayiqoqi zonke same time. Besingayithathi zonke same time. Besiyishiya lapha ya ehlathini. Sambe nembijana. Kodwa inkinga ebiba khona bekuba ukuthi uma kufika abanye befika lenqwaba yezinkuni asebezenzelwe bazofika beyithathe. So bekudala ukuthi sicabanga ukuthi singenze njani ukuze umuntu oza la afike lezinkuni angayithathi. Besenza nje isithiye esilulana, sivele sithathe itshe silibeke phekwebonda lezinkuni, bese sithatha utshani senza amafindo amabili amathathu siwabophe lapha phezulu. Uzothi mayefika umuntu la edlule bona leli bonde elihle kangaka, mayezama ukulithatha athi kodwa leli tshe babelibekeleni lamafindo aphekwe inyama yelizinkuni uwabekeleni lo muntu ufungile la, sizothi siyathatha bese siyagongobala. Angithi so bekuyisethembiso sethu ukuthi hlala la kuze kufike isikhathi sokuthi ngizokuthatha permanent uye kuphi ekhaya. Amen. So uSibiya makeza la ubephethe itshe, amen, ezolibeka. Hallelujah. Uthi noma ubani odlula la bethi uyacabanga abone lamafindwana noma lelitshe elimanyamanyazelayo bese yajika. Amen. Ukuze angagcwalekeki noma kanjani lezo nkuni mama besiyifica noma ingahlala iminyaka emibili malelo tshe lisekhona phezulu akekho beyithatha, ngoba akho nto ebiyenziwa, akho kuganga. Nethi besifuna nje ukuthi siyifice, sithembise emnyakeni wey'nkuni zethu ukuthi sizoze sikuthathe mase iy'nkomo sezikhona, iy'nkalo sekuqeda ukulinywa, bese sizokuthatha kuye ekhaya. Amen. Hallelujah. So ke lokhu esikwenzela noma lokho okwenza la sibili, siyabuya futhi sizokuthatha ngendlela efanele. Ngifuna ke abadumisako behlabelele umhlabelelo senhlizweni yabo. Abaphethe amaBhayibheli bathi upheqe pheqe amahubo 127 uma ngaphosisa uvesi 1 uyakhona. Hallelujah. Sithi ukubheka izwi lenkosi egameni likaJesu. Bese siphinde siyaxuma. Haleluya. Kodwa unqande isikhathi sethu asisho lo mhlabelo singosana sime ngenyawo sonke egameni likaJesu. To the heart.